أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط وكذلك نجزي المجرمين. Ngicela u-Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika-Allah onomusa onesihawu. Assalamu alaikum, ukuthula makube kini nonke wa rahmatullahi wa barakatuh. Nomusa nezibusiso zika-Allah umdali wethu sonke, umdali wezinto zonke, umdali wezulu nomhlaba zibe phezu kwenu nonke. Hey bafowethu, leli verse le-Quran ngihlale ngisho ngithi uma ngabe ngifunda i-Quran ungaboyitshela ukuthi kukhuluma mina, woyitshela ukuthi manje ususesigodlweni ulalele umdali uqobo ekhuluma, ngoba yonke into ozoyilalela kwi-Quran ukusuka kwincwadi yokuqala iverse lokuqala uyofika kwiverse lokugcina suke kungakhuluma uMuhammad sallallahu alaihi wasallam, lapho suke kungakhuluma umbatha kodwa kusuke kukhuluma umdali uqobo lwakhe. Le verse ke bafowethu njengoba ngiyikhotha nje manje ngihleli phambi kwelokuzana la kwe-TV ngibuke amazayoni ngoba bengisonto eZayoni, ngibuke amazayoni ngendlela ehlabelela ngakhona, ngibuke amazayoni ngendlela emaningi ngakhona, ngibuke amazayoni ngendlela emahle ngakhona. Bese ke liyafika ke manje leli verse kimi elingikhathazayo, Suratul A'raf chapter 7 isahluko 7 yeQuran uverse 40. Suratul A'raf verse 40. U-Allah umdali wethu ukhuluma into mina engithusayo. Cabanga uma ngabe ithusa mina ngiyimuslim, mina sengilibonile iqiniso kangakanani kumaKristu namaNazaretha namaRoma namawasithawa nabantu abakhonza amadlozi, izangoma nenyanga, kangakanani kubo uma ngabe leli verse lithusa mina esengilibonile iqiniso, esengihamba eqinisweni, esengihamba endleleni yokukhanya, kangakanani kuwe wena ungakadonswa. Sengathi nawe ungaba nenhlanhla umdali akudonse njengami. Awulaleleke ngokuhlaziyele leli verse ukuthi lithini. Walla uthi innal ladhina kadhabu bi ayatina, subhanallah, innal ladhina kafaru wa kadhabu bi ayatina, ngempela labo bantu labo abangakholwa abaphikisana nezimpawu, abaphikisana nezambulo, abaphika izambulo zikaMdali, Allahu akbar, wastakbaru anha, abagcini ngokuthi bangabi amakholwa kodwa bayaphikisana, bayafulathela, abafuni ukulalela. Yazi baningi mina abangani bami abangamaKristu, abangamaNazaretha, abamawasithawa, ngizwa ubuhlungu uma ngabe bezongifonela bakhulume nami bangitshela ukuthi Mbatha, siyazi indaba ezithu ukuthi ukhuluma iqiniso, inkinga sidukiswa abaholi bethu. Kulungile ke mfowethu nawe dadewethu ngoba uyazi ukuthi ngikhuluma iqiniso,
musukumvumela kumholi wakho akudukise ngoba usuyabona ukuthi uyakudukisa phela. Kusho nina nithi nidukiswa abaholi benu. Lalela-ke ngiyaqhubeka. Uthi-ke umdali wastakbaru anha, they turn away from the signs. Abalaleli bayaflathela, abafuna ukulalela. Bathatha izambulo bayiphose emva kwemhlane yabo benza ngathi abayiboni, benza ngamabomu umthetho bewazi. Lalela-ke umdali uthini ngamaKristu, amaNazaretha, amaRoma, amaJuda, amawashtawa, abakhonza iy'thombe, abakhonza amadlozi. Uthi umdali la tufattahu lahum, lawo bantu labo angeke baze bavulelwe. Bavulelwe ini? Abwabu sama, amasango ezulu. Angeke baze bavulelwe labo bantu labo. Akugcini lapho. Wala yadkhuluna aljanna, angeke baze bangene eparadise. Angeke baze bangene endaweni yenjabulo. Angeke baze bangene endaweni yokwethaba. Angeke baze bangene endaweni lapho bezothokoza khona. Angeke baze bangene lapho kungasekho ukukhala nokugedla kwamazinyo khona. Angeke baze bangene lapho kungasekho uvalo nokwesaba khona. Ngeke baze bangene. Hatta yalijal jamal, until kuze kufike isikhathi lapho ikamela, Allahu akbar, fi sammil khiyat, ikamela lingene embobeni nalithi. Siyofika nini leso sikhathi bafowethu? Siyofika nini leso sikhathi lapho ikamela liyophuma khona embobeni nalithi? Ingakho ngithi mina le verse le iyangithusa. Angazi kuweke wena ongelona iMuslim, wena ongakaphumi ebumnyameni wahamba eqinisweni, uma ngabe lithusa mina esengihamba ekukhanyeni, kodwa liyangethusa mina leli verse. Ekugcineni uthini umdali? Wakadhalik, futhi kanjalo, Allahu akbar, najzil mujrimin. Indlela leyo umdali avuza ngayo noma anikeza ngayo umvuzo kubantu abangalaleli, kubantu abayimigulukudu. Emujrim isigebengu, umgulukudu. So umdali unibiza ngemgulukudu nini eningafuni ukukholwa. Umdali unibiza ngeinswelaboya nini eningafuni ukukholwa. Yizwa nje igama umdali anibiza ngalo. Wakadhalika najzil mujrimin, indlela leyo umdali avuza ngayo anikeza umvuzo kubantu abayimigulukudu, abayinswelaboya, abawotsotsi, abayigebengu. Yini umdali ethi niyigebengu? Yingoba nina nigebenga impilo zabantu, especially nina abaholi bamaKristu, nina abaholi bamaNazaretha, nina abaholi bamaRoma, nina abaholi bamawashtawa, nani nina abaholi inyanga nezangoma nabantu abakhonza amadlozi. Nonke nimgulukudu ngoba nithatha imiphefumulo yabantu nilahlela esihogweni nazi. Uma ngabe leli verse leli mina lingizwisa mina ubuhlungu, mina lingithusa kangakanani kuwe wena ongakholwa. Akugcini lapho. Mawuvula iBhayibheli encwadini yabaseKorinte bokuqala isahluko u15, uyiqale lapha kuverse 15, neBhayibheli liyavuma ukuthi amaKristu ayesihogweni. Anguphindele. AbaseKorinte bokuqala isahluko u15 iverse u15 wehle nayo. iBhayibheli liyavumelana naleli verse eQuran engikuquothele yona ukuthi ngempela kuyiqiniso vele amaKristu aya esihogweni. Bonke abantu abakholelwa eBhayibhelini baya esihogweni uma ngabe bengaphenduki. Phenduka-ke mfowethu, phenduka-ke dadewethu, uthathe lento engenabungozi. Uthi nje la ilaha illallah, uvume ukuthi wena incwadi kaExodus 20 verse 3 ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kamdali wakho, uyakholelwa kuyo wena, uyavumelana nayo, uphume kulobu mnyama lobu wena uhamba kubo ubuye uze ekukhanyeni.
sengathi umdala angazivula amehlo, asivule ingqondo. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.